Ngifuna ukukwazisa ukuthi yabona-ke lo muntu othandana naye. Ngifuna ngenze ukuthi noma senihleli nobabili ukwazi ukumbonisa. Umtshele ukuthi akhumbule nengane le angishiye nayo. Le ngiyondlayo mina ngingedwa. Anginawo amandla nami. Ngeke ngikwazi ukuhlupha uma wami ngento engiyenze mina. Ngimtshela ukuthi cela ngisize ukuthi ngondle ingane engahamba ngayozenzela mina yona ngokuthanda kwami. Yezwa. Ngizocela ukuthi noma senihleli nobabili umkhumbuze umuntu wakho ngoba mina sengi-right uyena. Kodwa ungitshele yena ukuthi ngicela azame ukungisiza enganeni. Ngondle ingane ngoba anginawo nami amandla okuyondla ingane ngingedwa. Ngoba ngizange ngiyenze ngedwa. Nginibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So njengoba sinesihambile namhlanje, nakanjani ikhona lento angasayitholi kahle kwi-relationship yakhe nophesini wakhe, kodwa-ke uzosichazela kabanzi yonke into nanesizathu nje esibambekayo ukuthi azafike la ekhaya namhlanje. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usukhona. Igama uLondeka kwaDuma ngisuka kwaDabeka eZansi. Oh. Emakhaya. Oh, okay, ukhulele khona? Yebo, ngikhulele khona. Alright, ngicela usithathe usibeke nge-relationship yakho la iqala khona. Bekumuphi unyaka nihlanganele endaweni ekanjani? Saqala ukuthandana nomuntu wami ngo-2023. Okay. Ngamthola esitolo ka-Checkers ngoba ila ayivame ukusebenzela khona vele umsebenzi wakhe umfaka khona ka-Checkers. Saqala ukuthandana nje ngo-2023. Then ekuhambeni kwesikhathi sagcina sesimove on sobabili sihlala endlini eyodwa. Kufika isikhathi sokuthi vele Ni-move in. Simove in. Yes. Sase siyaqala-ke sabo sathandana kahle nomuntu wami, izinto zazihamba kahle vele. Kwafika isikhathi sokuthi ngiyakhulelwa mina. Ekukhulelweni kwami ngikhulelwe kwathi sengina 5 months kanje. Ngiqale ngibona ukuthi umuntu wami akangenzeli into e-right ngoba ngaqala ngabona efonini. Efonini yakhe kwakukhona intombazane eyayiseve ngozodwa ngoba ngaqala ngambuza ngayo ngathi uba igama layo. Wathi mina usisi wama-perfume. Ekuhambeni kwesikhathi kwathi wayethengisa ama-perfume. Wathi mina uthengisa ama-perfume. Okay. Usisi lo ngamfica efonini yakhe. Kuthe ekuhambeni kwesikhathi ngithi othi ngike ngiyombheka esitolo. Ngifuna ukuyocela imali yokuthi ngiye eklinikhi ngiyoxokoza. Okay. Mangifika ngimfica uminaye lo sisi lo ngaphakathi esitolo. Mangimbuza ukuthi hawu lo sisi akuyena lo ngangibona efonini yakho. Wathi hayi ebezolanda imali yama-perfume le yangikweleta yona. Okay. Ngathi alright, hayi ayikho inkinga ngidlule nami lapho. Ekuhambeni kwesikhathi ngiphinde ngibona ukuthi no man uyangishaya ayikho lento le ngoba ngeke uzwane nomuntu kangaka. Njalo mina nginibona noba uthi uhlela uthi nje indaba ama-perfume. Kwathi ngelinye ilanga ngamstoka ngathi no ngifuna ukubona ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Okay. Ngabafica behlele esitolo sokudla bedla. Ngaze ngabashutha futhi ngasho ukuthi no umuntu wami lo noma ungathini futhi yona intombazane engihleli ngimfica nayo. Ngabafica-ke bedla. Kwathi nje ngisababuka kanjalo abantu baqabulana. Ngangazi ukuthi noma mhlawumbe baqabulana ngoba angazi ufuna ukuphesha isikweleti kahle yini noma kwenzakalani. Noma mhlawumbe umthetho wama-perfume. Noma mhlawumbe umthetho wama-perfume indlela abenza ngayo ngangazi. Ngangazi. Ngase-ke ngathi okay othi ngizobhalela la ku-Black Life TV khona ngizokwazi ukumbuza kahle usisi ukuthi kahle kahle wenzanani nobhuti. Yabo ngoba ngifuna ukuthola kahle ingakho ngibhalelela ekhaya ngoba ngifuna usizo lokuthi ngithole ukuthi kahle kahle kwenzakalani phakathi kwabo bobabili. Mekuthi bayathandana ngikwazi ukwazi lokho. Mekuthi futhi abathandani nalokho futhi ngikwazi ukwazi ngoba phela nengane akayondli. Wagcina ngina 5 months mina ukungibona. Namanje angimazi njengoba ingane isina1 manje angimazi. Awusahlala naye? Angisahlali naye. Okay, isizathu sakho sokuthi usuke endlini la kade nihlala khona noba uthi ubekwisiphi? Ingoba Msabanga yena usisi wama-perfume. Nasendlini bengasabuyi. Ahambe nje angasabuya. Yabo ngigcine sengihlala ngedwa kube ngathi manje mhlawumbe mina engizele khona lapha ngathi no yazini. Ngoba vele ngiyabona ukuthi isikhathi sami akasenaso. Ngcono ngihambe. Mhlawumbe sesizobonana ngaleso sikhathi mengikwazi ukusuka ekhaya ngize kuyena ngala. Kodwa ngiyabona manje isikhathi sami akasenaso nesengane angazi noma itshothi akuyona neyakhe. Kodwa-ke ingakho ngize la ekhaya ngizocela usizo la kwa-Black Life TV ukuze ngazi kahle kahle ukuthi kwenzakalani phakathi kwakhe nosisi lo wama-perfume. Mhlambe-ke ukhona oyigazi lakhe ojwayele mhlawumbe ukukhulumisana naye noma ngabe kuthiwa awujwayeleke kodwa onayo inamba yakhe okwazi ukuxhumana naye? Ngikwazi ukuxhumana naye ngathini usisi wakhe
nakhona sixoxa nje ayikho into ethele sixoxa ngoba usuke ezobuza ingane ukuthi injani nokuthi ngibavakashela nini. Okay. Ya ayikho into eningi esuke sixoxa ethini. Ugcina ngokubuza nje ukuthi ingane injani. Akasho ukuthi ufuna ukuzoyibona noma wena uyilethe. Utshela ukuthi mina ngiyilethe khona ngale kusho ukuthi nami ngibambekile ngala phela ngeke ngikwazi ukusuka ngala ngoba kuningi engikwenzayo. Ngiye ngala bengisazoplana nje usuku lokuthi ngihambise ingane khona bayoyibona. Awukazi uzumtshela indlela ubhuti wakhe ayiphethe ngayo kuthando lweni? Ngiye ngimchazele yena vele athi nje vele uyahlupha njalo. Okay. Akajwayele nje ukungitshela izinto eziningi. Kwathi kodwa ngibekezele. Manje ngiyabona sengaphezulu kwamandla ami. Ngcono ngivele ngizwe ukuthi kwenzakalani nami ngikwazi ukuthi ngibe right. So wena njengoba uthi kade agcina ukubona nanengane. So ukade kwagcinana kwenu ubusa negama lokuthi umuntu wami ngoba nakho akaza azakhipha amazwi ukuthi ehlukanani. Hayi akakaze wakhipha amazwi osesihlukane. Ingakho mina kusanethemba lokuthi no hayi shuthi usangithanda. Okay. Kodwa ngeke ngize ngibe neshow ngoba akasajwayele ukunginanga leso ujwayele ukufona nje ngaleso sikhathi abuza ingane nakhona ingane akayifakela imali mina sekumele ngikwazi ukuthi ngibhekane nalezo zinto lezo ezifunwa ingane. Wagcina nini ukutshela ukuthi uyakuthanda? Awu kade agcina umuntu ethi uyangithanda. Kisinyana, haginyana? Lutho. Perayisesonyana? Okay, kulungile. So mekukuthi ba kwi-relationship eserious nje nogeli mhlambe uzokwenza njani? Ithini into? Ngoba phela vele bese ngiyitshelile ngaphakathi ukuthi vele shuthi akangithandi. Okay. Sengizobayekela baqhubeke nento abayenzayo ngoba vele usengikhombisile wonke lo nyaka ingane yami njengoba isikhulile isinawana ungikhombisile wonke lo nyaka ukuthi no vele yena bezohluleka ukuthi abe sempilweni yami nengane yami. Ngizoqhubeka ngizame ngale ndlela ebengizama ngayo ukuzondlela ingane yami siqhubeke nempilo naye aqhubeke nempilo yakhe. Ngingamlisi ngalutho. Kodwa bengingathanda ukuthi angangilekelele enganeni noma sesingasathandani ke thina angilekelele ukuthi isikhulise ingane sobabili ongcono ke. Okay. So usuwenzela ingane. Sengenzela ingane manje angisenandaba ke nami nokuthi usangithanda noma akasangithandi yini. Ukuthi uyazi ukuthi abantu besilisa kakhulukazi indle emnyama ijwayele ukuthi umuntu esifazana akaliwa. Kufanele lokhu uhlehla nje kancane kuye kancane ukuze kuphele nakuyena ukuthi azayibonela ukuthi okay ngathi ayikho into ehlanganayo. So awucabanga ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi bekuyindlela yokuthi akwale le kuyikona ukuthi akakwazi ukukhipha lawo mazwi ukuthi angisakufuni noma angisakuthanda noma angisathandi nje ukuthi ube owami. Phila impilo yakho ngizophila yami nami. Ayikona kuyakhombisa ukuthi mhlambe indlela yokuthi vele asho njalo. Kodwa ku-wrong ke if ngamnaki umntwana wakhe. Ku-wrong. Mekukuthi akasafuni wena. Ku-wrong ukuthi umntwana angamnaki. Okay. Ithi ngimlandeke usisi ngoba khona uzokwazi ukuyikhulumela nje naye umbona uthole neqiniso lokuthi bayathandana noma ithini into yabo. Ngiyacela usisilandele. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke udadewethu ngala uvumile usesijoyine and ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuphendula imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze yona. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi kama nesibongo negama lendawo la usukhona. Usika wahlonga ngisuka eMlazi eTabewu. Okay, uyemazi usisi ngala? Cha. Okay. Ngicela umnikeze isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini afisa ukisho kuwena njengoba ezakubiza la ekhaya. Okay. Ngiyabonga. Ngiyacela ukukhumsana. Hayi unjani sisi wami? Ngiyaphila. Ungixolisele mina ngikwazi ngozodwa. Ngicela ukubuza uyamazi ubhuti osebenza ka-Checkers o-drive i-222 6060. Angani noma ngizothi niyathandana nobabili. Ngibizele lokho. Bengikubizele lokho la ekhaya ukuthi ngizokwazi ukuthi ingabe niyathandana ngempela yini noma mhlambe kwakuyinto yosuku nanibonane ngalolu suku kuphela. Useke wambuza yini ubhuti? Sengambuza bathi kumina usisi wama-perfume. Manje nje uthi usokuthi ngiyathandana naye mase kutshela ukuthi usisi wama-perfume. Ngoba ngaye nganibona nobabili esitolo sokudla naze naqabulana. Okay. Manje uzongibuza ukuthi ngithandana naye? Ngifuna ukwazi phela ubaba engane yami wangishiya ngina 5 months ngimithi ingane akayazi nokuthi igqokani idlani nabukelani ngoba ngani noma mhlawumbe ngizothi usahlanyiswa uwena yini
Mese waba ngaba nesikhathi sokuthi anake ingane. Usuke sibe engazini ukuthi unengane, ingane. Akakaze akutsheleni ukuthi unengane. Cha. Ungazangitshela. Wena uqala ukuthandana naye ufika nje empilweni yakhe wawungazi ukuthi khona umunye umuntu okhona. Angitshela. Okay, ngize ngifika-ke eCheckers nginifica nimi noba u2. Wawuyitshela ukuthi ngiwusisi wakhe mina noma ngiyini yakhe. Anginaka futhi angazi ngimbuzo ukuthi ngihlanganise noba u2. Hayi. Ngifuna ukukwazisa ukuthi yabona-ke lo muntu othandana naye. Ngifuna ngenze ukuthi noma senihleli nobabili ukwazi ukumbonisa. Umtshela ukuthi akhumbule nengane le angishiye nayo. Le ngiyondlayo mina ngingedwa. Anginawo amandla nami. Ngeke ngikwazi ukuhlupha uma wami ngento engiyenze mina. Ngimtshela ukuthi cela ngisize ukuthi ngondla ingane engahamba ngayozenzela mina yona ngokuthanda kwami. Yezwa. Ngizocela ukuthi noma senihleli nobabili umkhumbuze umuntu wakho ngoba mina sengi-right uyena. Kodwa ungitsheleleni ukuthi ngicela azame ukungisiza enganeni. Ngondla ingane ngoba anginawo nami amandla okondla ingane ngingedwa. Ngoba ngizange ngiyenze ngedwa. Wena sowakhuluma naye wathi Ngeke ngakhuluma naye, akangilaleli mina ngazi noma mhlawumbe khona lento emsanganisa ukuthi yini nama ngazi. Akangilaleli mina. Kodwa ngizocela ungitshelele yena-ke ukuthi wena uyakuzwa ngoba ngiyabona ukuthi uthando leni ngathi sisashisa nakho enganangisha ingane. Ngicela usize ungitshelele yena ukuthi ngicela ukuthi azame ukondla ingane le. Ngoba izokhula iyamdinga ubaba wayo nayo. Ngoba phela it's not like ushonile, it's not like uhambe namazwe, cha ukhona useduze ukuthi yini ehlula ukuthi azoyisupporta nama ngimazi. Mhlawumbe wena mase uthi ukhuluma naye ke kungangcono ngoba mhlawumbe uzokwazi ukuthi akulalele. wena kuba kangane Ngitshela ukukhuluma nabo kuba kangani bavele bangitshela ukuthi vele siyamazi lo uyahlupha kanjani njani nginike isikhathi uzoba right. Sengikhatheleke ukwenza lokho mina manje kube ngathi manje ngiyalandela. Ngcono ungitshelele noma ukuthi uthi ngikakwazi ngihlale ngazi ukuthi okay lo mthwalo lo phambi kwami manje umele mina ngedwa. So njengoba ehlula abantu bakubo utsho ukuthi mina uzongezwa. Phela mhlawumbe wena khona indlela owenza ngayo engayazi mina. Ezokwenza ukuthi lapha kulalele ngoba mina hayi cha shame angazi kwenzakalani. Noma nginesinyama noma ibhadi kanjani kodwa ke ucela ungisize mntamami ukuthi uzokwazi. Mhlawumbe ingane akayondlisa ukuthi mhlawumbe wake wamchithela mhlawumbe utsho ukuthi ingane ayiyona eyakhe. Angeke ngazi ngalapho kodwa nje angazi ngimchithele na kanjani angazi ngimchithele Nkosi yami. Njengoba saqala ukuthandana nje ngo2023 saqhubha sonke leso sikhathi leso kwafika la ekutheni uyangimithisa khona nakho sekuqhamuka nawe ke siswa ama perfume njengoba sesilana ke namhlanje. Kodwa kahle kahle niyathandana nobhuti? Yes, uthandana. Okay. So akaze zakutshela ukuthi unomntwana. No, akazangitshela. So mawubona omunye umuntu osifazane egowa ngalolu hlobo mhlambe unakho ukuthi ungamsiza umkhulumele nomuntu. So understand kona uthi uyabatshela bomndeni but uyachaza mhlambe khona wena indlela angakuzwa ngayo. Since nisothandweni noba u2 uzokwazi ukumsiza. Ngoba yena akakulwisi ukuthi uthandana naye. Yena ushawa ile yomntwana uthi akasabhengi nje nanomntwana ngenxa yokuthi mhlambe usajajela ukuthi uthando luselusha phakathi kwenu noba u2. Yena akasho ukuthi ihlukana nendoda yakho. Akakusho lokho yena ucabangela umntwana. So ikhona indlela ongase ufake isandla ngayo lapho since useduze naye. Hayi ngazama ukuthi ngikhulume naye mhlawumbe angangizwa-ke. Okay. Yeah. Sure. Okunye ke noma okay uyachaza ukuthi kade kade bagcina ukubonana so uthando labo ngazuthi luyinto engekho kodwa akaze kuze kuphuma amazwi athi asihlukane. So ngiyacela nje ngemvume yenu noba u2 ukuthi simfonele sizwe lokho ke manje ukuthi ithini into yakhe. Hayi ifoni yena akanayo Nkosi yami sathi sixabana nje lapha endlini sibanga yona le ndaba kaSisi ngayibulala. Akasebenzisi lutho. Nixhumana kanjani noba u2? Mefanele nibonane nje niyenza kanjani? Mina naye. Noma uyayifikela endlini? Ngiyayifikela. Okay. Sure. So usayimisele nje ngokuqhubeka uthandana nomuntu ozwa kahle umuntu osephambili kunawe osezowaba nengane naye engayinakekeli engayibhekeleli usayimisele nje ukuqhubeka umuntu njalo nawe uphinde umthole umntwana ngelinye ilanga.
Ngeke. Hayi Niyogcina ngokuthandana kuphela. sogcina ngokuthandana nje. If uyayibona le video ekuzwa uthi wena niyogcina ngokuthandana. Hayi phela nangithi uyabona naye ukuthi uma wengane yakhe uzila asithi nami uyangimethisa-ke angishiye-ke mhlawumbe mina ngo-2 months-ke yathola omunye umuntu-ke manje. Mina shuthi nami ngizothwala njengosisi lo. Uyabona lento. Okay, kulungile. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi usinikeze isikhathi sakho ufike. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi umkhululekise. Mbuka lapha ekhaya, mina ngizizwa ngiphoxeke kakhulu and mina ngazi ukuthi amathumbu akho uyawabhekelela because awekho amathumbu afika ngephutha. Sonke siyazi ukuthi wakhumula nje wangena embedeni ngaphandle kwaplastic nanjani izokhala lapho. Maningi ama-chances ukuthi zikhale, maningi amathuba ukuthi kuzwe ilunga elisha lomndeni. So if ukwazi uba nesibindi sokungena embedeni ungazivikeli futhi wazi kahle ukuthi kuzogcina kuphi lapho. Mase kugcine khona lapho-ke futhi useyahluleka futhi nanobhekelela umntwana fanele edle ini, umntwana fanele agqoke ini. Bagula njalo labantu la kufanele hlezi kunemali eceleni ecuphile ukuthi wakhwehlela nje ngabele 3 kufanele ubone udokotela. Uzoyithatha phi yonke leyo mali mekuthi wena njengobaba awukwenzi lokho emntwaneni wakho? Kufanele kwenziwe njani? Umthwalo sekufanele ubheke umuntu wesifazane kuphela. Yes, navumelana umrephanga fine. Nanithandana. Yes, siyavuma siphiki. But naliphela ilungelisho liselikhona wenza njani? Kufanele wenze njani? Kufanele enze njani? Shothi kufanele kubone uRamaphosa njalo ukuthi ngenyanga u560 uyawufaka kumuntu wesifazane ukuze kuzobhekelela umntwana wakho amathumbu akho bafethu musandla ngathi. Musanje ukudlala ngathi. Musu uyazibuza awukho ready kubo baba. Then gqoka ayikho into wrong lapha. Ayikho umuntu uzobulala ngokuthi ugqokile. Angeke uzushone. Kunalokho uyayivikela ifoni and uyayivikela nakuma expenses angangozulu. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.